sanibonani enhlana sezantsi umhlaba wonke ney'nkalo zonke. Man, iSwaziland these days. Hayi man, ngiyayijabulela. Sanibonani lapha eCape Town. eCape Town sanibonani. Ama-Colesweni ngiyawajabulela kakhulu. Kuphinde kuzoba ilabafowethu laba abenza ama-bookings. Thank you very much guys, ukulalela kubalulekile kakhulu ngoba njengamanje nje sibhizi kakhulu ezweni njengoba nibona ukuthi irandi libheka lena nalena, and especially thina njengabelaphi kufuna ukuthi sibambe lena kuze impilo izoya phambili. Lokho-ke kusho ukuthini? Kusho ukuthi mangabe kunjalo noma siphila leyo mpilo these days, sesiphila leyo mpilo namhlanje. Wena-ke uma ufuna ukuyobona udokotela uNgcwabi yahlehla, fowuna phela, especially uma usuke ekudeni. Angikupromote ukuthi usuke mhlawumbe eCape Town or wherever uze kudokotela without i-bookings, ngoba lokho kuzokwenza ukuthi ufike la usuthola ihayikho. Kanti uma ufonile sabekelana ukuthi uyeza ngelanga elithile ngesikhathi esithile, lokho kwenza omkhulu umehluko. Hayi phela engavele ngashako kanti lo mngcwabo unjani manje? Yazi sengivele nje ngishaye inxebe cha ngishaye khona-ke impela namhlanje noma manje nazi engifuna ukuza nazo, especially kithi thina bodokotela, especially kubelaphi bendabuko. Bafowethu nani ngiyazi ukuthi amavidiyo asibukelani, kodwa ngiyafisa ukuthi mangabe uzwile iy'ngane zikutshela ithathe serious lengishoyo. Ngiyacela bafowethu ekutheni akwesihambeni thina siyobonana nabodokotela laba basentshonalanga, bake bakwenze nje i-body check-up ezodokotela ukuthi uvikele ini lapho. Sivikela into ey'fana njengokushaya i-stroke, sivikela ukuthi nje i-BP yakho intantalaze phezulu bese u-end up usushaya i-stroke bese uthi ushaywe abanye odokotela. Kanti cha, these days i-BP nje iyantantalaza ihambela phezulu, and at the same time odokotela laba mabekucheck-a kuyenzeka futhi bapick up izinto ezithile ezifana nabo awungikhohlelani lento o-appendix. Kuyenzeka bapick up into efana naleyo. Njengala eNewcastle sehlele umshophi wangempela, sehlele umshophi kunomelaphi nje ohambile emhlabeni. Uthe mayithi uyafika kodokotela wafika sekulate, kwathola ukuthi isiyiqhumele i-appendix. Njengoba isiyiqhumele obviously vele phela hawu nkosi yami sekuyoculwa amagugu. Bese-ke thina ndle emnyama sisebenzisa le language ukuthi hayi bamshayile ubani. Kanti cha, akwenzakalanga lokho. Bafowethu belaphi, ngiyacela ukuyondlula nje, undlule laphana wenze i-body check-up. Yes, ukukhotha kukahle, lamayeza wethu kukahle, kodwa khothela into oyazi ukuthi ukhothela ini. Hayi bafowethu ngiyacela. Angisho ukuthi ngipromote isilungu, kodwa ngiyayicelela nje ukuthi kube njalo. Uyazi ukuthi kuba kubi kanjani, kuyalahla nethemba mangabe usubona umelana. Kodwa nje lokho stroke bafowethu, lokho stroke kwe-BP uthola ukuthi usentsheka umlomo hayi belaphi. Ngiyacela dokotela ukhona-ke la eNewcastle osizweni, ngikhona ngila eNewcastle osizweni. Uma ungakubuke nje la emuva la ngibuye ukuyogubha khona bengizokufuna okuncane engizokufaka la emanzini ngenzela abantu laba babuye eKapa. Seniyangizwa phela lapho Cape Town, niyangizwa ngithi Cape Town. Amen. Cape Town niyangizwa mos? Hayi man, hayi man. In the name of Jesus, praise the Lord. Niyangizwa man, isiZulu asitoliko. Ngenzela bona sengibuyela-ke endlini, ngibuyela ekhaya ngiyolungiselela ikusasa njengoba namhla kuLesibili, kusasa uLesithathu. Ngenze khona ngoLesithathu bafika abantu bathola yonke into yabo abazoyifuna ime ngomumo, akukho kuphazamisa, ime ngomumo nje kukuhle konke. uNkulunkulu anibusisa, abafuna imisebenzi abayithole, abayokwenza ama-operation. Inkosi yami ngiyacela, hayi phela bafowethu nangiyana lo mfowethu ebuka ifoni yami uyokwenza operation. Ngicela kokufika amandla wenu kuye kuqala. Ngiyamcelela aphume. Mhlawumbe une-arbitration emsebenzini, ngiyayicelela phela ihambe kahle. Yezo sengishilo.
hey sengishilo umisiwe emsebenzini buyela ngenkani buyela emsebenzini ngenkani buyela nali leli cala alimelene nawe kade ulihamba yini kanti inkinga hayi man ithi ngelijube manje ngiyalijuba ke namhlanje yeso leli cala leli libhekene nalomfowethu noma losisi ngiyalijuba namhlanje ngiyalijuba phela hayi sizula sitolikwe ngiyalinqamula ngiyaliphinda ulibone uyolibona nje phela ngoba uyalithanda kodwa ngeke uphinde ulibone ngesifiso sami ngeke uphinde ulibone ama-product wami asekhona atholakala amandla omgodi enza kahle kakhulu amandla omgodi noma bekuthiwa uyavilapha ukuzongibona fona laphana ku-079 673 011 uthi sipesihle ngicela amandla omgodi uzokuthumelela afika noma yikuphi wherever la ukhona ayafika hayi phela namanzi lawa bakithi namanzi lawa ayafika afika kuwe ebhala ukuthi udokotela umngcwabo uyahlehla ngeke afike ebhalwe enye into kodwa-ke futhi ungatshelwa omunye umuntu ungathathi izinto ozibona ko-Facebook ungathathi abanye abantu betufaka imali ngiyaphuthuma faka imali udokotela umngcwabo uthi abantu abakhuluma my language yimi nosipesihle kuphela sibabili yimi uSiphesihle ey'nambeni ezithi 073 219 664 noma 079 673 7011 yizo kuphela iy'nombolo ezinye azikho iy'nombolo ezizokusiza ezala kwaDlamini ezala iBlue House ezala kaDokotela uMngcwabo uyahlehla hayi phela umenzi wezinto hey bakithi abangibuka besemsebenzini sanibonani phela hayi phela ithatheni le wafa ithatheni le wafa futhi ngikuhlebele uyazi into ezinjani uvele nje wenza ukuthi mawungena emsebenzini vele ibambele ithi nangu udokotela bese uhlale kahle wehlisa ivolume uyangizwa athi angize ngikhulumela phezulu ngenze ethuzwe wena manawu bakithi wena wehlisa ivolume ulalele futhi makwenzeka noma uvele uyifakela intambo lendlebeni bese uyifaka la ifoni yakhe ephoketheni noma esikhwameni bese wenza konke okwenzayo ngabe ubhala i-OB ngabe ujova iguli ngabe uyaklina ngabe wenza uloyilalelele nje lelizwi bakithi Nkosi yami bakithi uloyila yenkonzo lapha eMaclear yenkonzo uyaphila ubhuti nosisi lapha ekhaya niphile kakhulu niphile laphana kuleyo ndawo leyo naseDanone Cape Town Danone Kimberley niphile engibakhohle bangixolele these days ngizobe ngilaphana eGarankuwa ngomhla ka-19 ngizobe ngikhona bese ngiyajika futhi ngiyabuya ngizobe ngikhona abakhuphuke phela abantu njengoba ngilokishile these days nje Nkosi yami i-team yami le ngishuthelayo la emva kwami ngiyaphuma sekushoda ukuthi bangivimbe mangibuya kule yandlu phela le ongena wedwa sekushoda bangivimbe mangibuya kuyo sekushoda bangivimbe mangibuya kule yandlu nje le ongena wedwa ayina partner leyana ungena nje wedwa ungena uchiloza bese uyaphuma suka izolo namhlanje bantu bengihlele emahlombe kulula nibusise niphile nonke abashonelwe phephisani abagulelwayo phephisani ababoshiwe phephisani bafowethu lapho phephisani Dokotela uMngcwabo uyahlehla uyanithanda uDokotela uMngcwabo uyahlehla ayikho into embi ayifisayo ngani nginifisela okuhle kodwa uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anenzele konke niphile phela